Izakhamuzi zihambisana nabafundi bezwotha ubomvu ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseDutywa. Kulandela izinsolo zokuthi uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu oneminyaka engama-60 udlwengule ingane eneminyaka emine efunda enkulisa eseduze nesikole afundisa kuso. Izakhamuzi besishaya phansi ngonyawo zithi umsolwa anganikezwa ibheyili. Lesi sigameko kuthiwa senzeke la ahlala khona njengoba lengane izalwa umuntu ahlekisana naye. Ukunukubezwa kwalengane kubonwe uthishwa esikoleni nokunguyena ke ohlabe umkhosi. Lento ke uyenzele pha endlini. Umama umntana khanga be uyambona umntana yabe ibona lo mcimbi pha esikolweni ngumisi umntana. Leli cala lihlehlele umhlazi 4 kuMfumfu.